Ivangeli ngokaJohane isahluko sesibili isahlukwane sokuqala, St. John chapter 2 beginning from verse 1. Kwathi ngosuku lwesithathu kukhona umshado eKhana laseGalile. Wayekhona lapho unina kaJesu, noJesu nabafundi bakhe babemenyiwe emshadweni. Kwathi ukuba lisweleke iwayini, unina kaJesu wathi kuye, "Kabanalo iwayini." UJesu wathi kuye, "Mame, ungene ngani kokwami na? Isikhathi sami asikafiki." Wathi unina ezincekwini, "Nayikuphi akusho kini anokwenza?" Kwakukhona lapho izimbiza zamatshe eziyisithupha zibekwe ngesiko lokuhlamba labaJuda, ziphethe ileso naleso izilinganiso ezimbili noma ezintathu. UJesu wathi ezincekwini, "Gcwalisani izimbiza ngamanzi." Zazigcwalisa-ke zathi cici. Wayesethi kuzo, "Yikhani manje, niyise kumphathi wokudla." Zayisa-ke. Umphathi wokudla ezwa amanzi aphenduke iwayini, engazi ukuthi livelaphi, kepha izinceku ezaziwakhe amanzi bezazi. Umphathi wokudla wabiza umyeni wathi kuye, "Wonke umuntu ubeka iwayini elimnandi kuqala, kuthi lapho sebephuze kakhulu akhiphe elibi kunalo. Wena ugcinile elimnandi kuze kube manje." Lokho ukuqala kwezibonakaliso wakwenza uJesu eKhana laseGalile ebonakalisa inkazimulo yakhe. Abafundi bakhe bakholwa nguye. Ngasemva kwalokho wehlela eKhaphenawume, yena nonina nabafowabo, nabafundi bakhe. Bahlala khona izinsuku ezingeziningi. Lalisondele iPhasika labaJuda. UJesu wakhuphukela eJerusalema. Wafumana ethempelini abathengisa ngezinkomo nangezimvu nangamajuba, nabahlezi beshintsha imali. Wayesenza inkalvasi ngezintambo, waxosha bonke ethempelini, nezimvu nezinkomo, wachitha imali yabashintshayo, wagumbuqela amatafula. Wathi kwabathengisa ngamajuba, "Susani lokhu lapha, ningayenzi indlu kaBaba indlu yokuthengelana." Abafundi bakhe bakhumbula ukuba kulotshiwe ukuthi, "Ukushisekela indlu yakho kuyangidla." Ngakho-ke abaJuda baphendula bathi kuye, "Usitshengisa isibonakaliso sini ukuba wenze lokhu na?" UJesu waphendula wathi kubo, "Bhidlizani leli thempeli, ngizakulivusa ngezinsuku ezintathu." Ngakho bathi abaJuda, "Leli thempeli kwaba yiminyaka engu46 lakhiwa. Wena-ke uzakulivusa ngezinsuku ezintathu na?" Kepha wayekhuluma ngethempeli lomzimba wakhe. Kuthe esevukile kwabafileyo, abafundi bakhe bakhumbula ukuthi washo njalo kubo, bakholwa ngumbhalo nezwi abelishilo uJesu. Kwathi eJerusalema ngePhasika emkhosini, abaningi bakholwa egameni lakhe, bebona izibonakaliso zakhe azenzayo. Kepha uJesu yena kabethembanga ukuba abhobokelane nabo, ngokuba wayebazi bonke, nangokuba engeswele nobani amfakazele ngomuntu. Wayekwazi yena okuphakathi komuntu.